Ke mangifika endlini ke ngubeka ubhaskidi ekamereni lami leli engihlala kulo. Ngiyakhuleka ke lana njalo ntambama ngenza njengoba eshilo ngithi ukuchela ngalokho anginike kona okokuchela. Hayi ziqhubeka iy'nsuku hawu. Ngithi ngiyaphuma ngelinye ilanga ngihambe njengenjwayelo. Uma ngibuya ngithola ukuthi kubhaskidi wami kukhona into ekhona and ingane iwuphethe lo bhaskidi iyayidlalela uyayazi ingane encane. Hawu. Hayi ngithuke ngigelekeqeke ngasuma ngathi ubamba ikhanda ngingazi ukuthi konje ngizoyithini into enje ngoba phela ngokujwayelekile inyoka isilwane fanele sonke siyayisaba and into engithusayo ukuthi ingane nale nyoka abaxwayene bahleli nje ubhaskidi sekunenyoka sekunale nyoka ephakathi manje idlala nengane ngithuswa yilo ngathuka ngoma ukuthi inyoka kona iqhamukaphi ngoba kusendlini la into engiyibonayo ubhaskidi ile nyoka ile ngane. Nilaba kashana kwamenza yaphuza umlaza ngamevana nabendlondle nophaphe kanti enhla nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Siyabingelela kakhulu kubona bonke abathandi nabalandeli ke be-Black Live TV. Igama lami King Sicaka Mwakaluqa. Sikuleyo ndaba sikhuluma nabantu nje ngokuhlukahlukana siza ukuthi kuhambani kwenzakalana ey'nkinga nababhekana nazo. Iy'mpande zama-Afrika ilona-ke ogama lohlelo. Sibingelele osihambele namhlanje sabona sisi. Usawona. Injani na? Siyaphila njani? Hayi njengoba uthobekile nje nami ngiyayithobeka la kuwe. Ngithemba ukuthi yonke into izoqonda masufika la. Ubani lo? Igama lami nguNobuhle wakaMthethwa kaMhlabi yalingana emakhaya. Okay. Nyambosa. Ake sizwe mhlawumbe ukuthi olwakho udaba liqalaphi kuqale kanjani kuze kufike la sekuyinkinga khona. Okay. Udaba lami liqale kanje ngikhona la emakhaya. Isiphiwo sami ukuthi ngiluka amakhanda abantu. Kodwa ke angikofundi kakhulu okunye nokunye angikokwazi kodwa ngiyazama ukuhlanganisa kulokho enginako ukuze ngibeke isinto etafuleni. Yes. Yebo so ke kuhambe kwahamba ngabonana nomunye usisi owangi-advise ngokuthi uma mhlambe ngingasondela endaweni enabantu mhlambe ibhizinisi lami leli lingakhula kunakuqala. So ke uthe mengitshela kanjalo nami ngayicabanga ngayibona ukuthi izongisiza ake nginamathele kuyena njengoba esho. Ngithathile kusisi sahlala naye okwesikhashana ngisazama nami ngisahlanganisa ukuthi mangabe kwenzeka ngikwazi ukuphumelela la nami mhlambe ngigcine sengiyitholile indawo yami engizokwazi ukuthi ngisebenzele kuyona. Siqhubeke kanjalo ke sengizama impela kwangafana kwaba ngcono kunasemakhaya la bengikhona la bengiluka khona. Kwathi kuba ngconywana ama-customer asondela. Kodwa ngenxa yokuthi ke abanye bebengeke bangazi kalula ngoba phela nami ngimusha ngiyafika. Lo sisi uhambe wangixhumanisa nosisi obesebenza esaluni endaweni esedolobheni la kunabantu khona abaningi nokuthi nje ngithole nethuba lokuthi ngiphinde ngifunde futhi ngoba phela ngisuka emakhaya ngisaluka nje imluko ejwayelekile yezandla nosinophi kanjalo nalokwentambo. Ngithe mangifika ke ngathola ukuthi ayi noma extension manje ayasebenza ngathuthuka nami ngokwezandla. Kodwa ngithe mangijwayelana nomunye usisi khona la ngaphakathi sesisebenza wathi yena ubona kungcono uma ngase sithola indawo yethu esingasebenzela kuyona umuntu ayimele ngoba ukusebenza la kanje uyampintsheka ngoba kunesikhathi sokungena kunesikhathi sokuphuma kanti futhi nginanengane. Yonke lento basibayiningi sihlangene ndawonye. Okay ngokubona ukuthi sengibambile lana ngathola leyo madlana ngase ngiyacabanga ngathola indawo ngarenta lapho ngithi ngifuna ukubona ke manje ukuthi mangizimela ngoba sengifundile ngabona ukuthi okay kwenziwa kanjani imluko ngokuhlukahlukana kwayo. Ngaqala ke manje ngazama ukuyimela.
Okuye kwabanzima-ke kweza nengcindezi ngoba uma usuyimele kule ndlu ufanele urente. Fanele kube nokudla futhi. Nayi nengane ngapha nayi nezidingo. Kwakuthanda ukukhula ke isisindo futhi la. Ngoba bengibona ukuthi nebhizinisi nalo noma liza kodwa phela akufani nokuthi ukade usebenzela umlungu ngoba umlungu vele unabantu abaningi. Okay. Ngase ngikhuluma naye futhi lo sisi ukuthi hayi ngeke. Mnganami angisaboni kahle manje na yini manje engasiza ngibona ngathi kuyangisinda umthwalo ungaphezulu kwami. Abe sethi umngane yazi kunomunye owaziwayo nje osizayo ngoko kanje. Ake sihambe siyozama khona ukuthi ngeke sisizakale yini. Hayi ngamlalela ke sekumngani wami phela sesibambisene. Ngase ngisiyahamba ke hayi masifika kababa lo othile sathola ke lo washo lezo sabuya sathi uchela hayi kwaqhubeka nje kwaba into engathi yasebenzeka yize noma idonsa kanzima. Kuthe masibona futhi ukuthi hayi noma sesikwenza lokho still kusenazo inkinga lapha nalaphana sidonsa kanzima uma stand usimele la ufuna irent yakhe njalo ngenyanga. Akukho lula. Ebese siyahamba futhi ke manje siphindela khona ukuthi hayi mhlambe ngesizini athi kusinika mhlambe okunamandla ngaphezulu kwalokho asinike kona. Ukuze nathi sizame sibone ukuthi asisizakali yini. Hayi ubaba kabanganayo inkinga wasizama nje ngoba sahamba saya khona wathi uzosidinga mhlambe isonto lonke ukuze sikwazi ukusebenzisa lezi zinto azosinikeza zona. Hayi nangempela ke sahlala la sasetshenzwa ngendlela esetshenzwe ngayo. Sithe uma sesihamba sanikezwa amaphasela umuntu ngelakhe nelakhe. Uma sinikezwa le phasela ku basket sabuyela nawo emuva unendwangu nje phakathi awunalutho. Thina into esizoyenza la kuthiwa sizokhuleka ngekhandlela nje limhlophe. Sicele lokho esicelayo bese siyalala njalo yebo njalo ntambama masilala. Okay ayisangabona phela inkinga ngoba ubasket lona awusabisi ngalutho futhi abukho umzima athe sizodlula kubona. Ukhona into phakathi kubasket. Akunalutho kubasket kunendwangu nje emhlophe. Yebo. Hayi babo. Hayi ke sihambe ke endlini ke. Mangifika endlini ke ngubeka ubasket ke kamereni lami leli engihlala kulo. Ngiyakhuleka ke lana njalo ntambama ngenza njengoba eshilo ngithi ukuchela ngalokho anginike khona okuchela. Hayi ziqhubeka izinsuku hawo. Ngithi ngiyaphuma ngelinye ilanga ngihambe njengenjwayelo. Uma ngibuya ngithola ukuthi kubasket wami kukhona into ekhona and ingane iuphethe lo basket iyayidlala dlalela uyayazi ingane encane. Hayi ngithuke ngigelekeqeke ngasuma ngathi ubamba ikhanda ngingazi ukuthi konje ngizoyithini into enje ngoba phela ngokujwayelekile inyoka isilwane fanele sonke siyayisaba and into engithusayo ukuthi ingane nale nyoka abaxwayene bahleli nje ubasket sekunenyoka sekunale nyoka ephakathi manje idlala nengane ngithuswa yilo ngathuka ngoma ukuthi inyoka kona iqhamukaphi ngoba kusendlini la into engiyibonayo ubasket ile nyoka ile ngane. Kwangitshaqa kakhulu ngingazi ukuthi ngizokwenza njani ngalento. Hayi ngithule kwesinye isikhathi ngiyayibona ngibuye futhi ngingayiboni. Awugijima utshela umakhelwane naku. Kunzima phela ukutshela umakhelwane mase kunjena ngoba ngiyasaba nami ukuthi bazothi kahle owani wona lo basket. Uzoba naleyo mbuzo nami nginalokho ngithukile. Kufihlile ukuthakatha kungakuwena. Kunzima ukuyidalula into. Okay. Hayi ngithule kwesinye isikhathi ke nalengane mayingayiboni le nyoka kulo basket iyayifuna inyoka. Kwesinye isikhathi ngoba isukuyidlala nanezinye ingane manje na izibuze nakwezinye thola ukuthi omakhelwane sifuna le nyoka baxaka abantu ukuthi eyani yona le nyoka efunwa ingane. Ngiyibuke lento ngithi mangabe ngithi mhlambe ngiyasondela kubaba lo athi ubaba cha phela into leyo iyona le ekusizayo ukuthi ama customer sondele awukwazi ukuthi uyilahle akukho la uzoyisa khona kube nzima. Hayi
ngihlale lana ngoba nale ngane la ukuphela kwayo anginayo enye ingane. Hayi ngithule kodwa ngithuliswa na ukuthi ngoba bayadlalisana balwi mhlambe ayizuba khona inkinga. Inkinga ke seyiqala la ekuthenini ke ngithi ngiyafika inyoka ayikho. Yayifuna ingane inyoka ayikho angazi manje uthi inyoka. Kanti kwakungane lefuna inyoka? Ingane iyintombazane ingane yami. Ifune le inyoka hayi inyoka isabonakala inyoka. Kuhamba isikhathi. Hayi kuze kuthi emva kwezinyanga nje impela. Ingishintshele manje yona ingane. Ingane isi-acta njengenyoka kwesinye isikhathi. Thola ukuthi ishubuluza phansi ingane. Ingane isiyafutha manje kwesinye isikhathi. Futhi lento yenzeka ebusuku, emini kuba ingane nje normal njengezinye izingane. Ngisho emehlweni manje mawuyibuka ingane kwesinye isikhathi ivele iphenduka njengenyoka. Ingithuse futhi lento ngixakwe manje ukuthi ngizoyenza njani lento. Ngoba uma ngibuyela kulo baba uthi nje thathile akasakwazi ukungisiza ngokubalento. So nje ngiyafisa manje ukuthi noma ubani ongakwazi ukuthi angilekelele ngoba phela ingane yami ngiyayithanda ukuphela kwayo. Uma ngithi ngiyayibulala le ngane ngalesikhathi inyoka still ngizobe ngibulala ingane yami. Angisakwazi manje ukuzongisiza ngihluphekile ngixakekile. Ngiyacela nje nobani ongakwazi ukungisiza angilekelele. Ngiphume kule nkinga. So njengamanje uthi uhlala nengane ongayiqondi noma inyoka noma ingane yesipho. Angiyiqondi. Nenyoka isavela isivela ngama signs engane. Isivela ngama signs manje enganeni. Angisazi kwenzakalani. Mangibuyele emuva uthi akakwazi ukungisiza. Uyamtshela kodwa ukuthi nabo ubudlelwane bengane nenyoka bukhula ngawuthi singena kuyona. Ngiyamchazela ukuthi sekwenzeka kanje. Hayi uthi naye akasakwazi ukungisiza mina angisakwazi ukubuyela emuva. Ngistakhile nje manje nale nkinga engibhekene nayo engingazi ukuthi ubani ongangisiza kuyona. Konje thiwa into kanje. Lo muntu okade uhambe naye niyozama lento uthini yena ku? Lo muntu ebengihambe naye yena kushuthi ayikenzeki into ekanje kuyena ngoba yena akakabi nayo inkinga. Imina engizithola sengisenkingini ngoba enye into uyangena kuyona ungazi ukuthi uzobuya nani. Wena uyitshela ukuthi uzosizakala ngoba vele inhloso yakho ukusizakala kanti sekuyanakala sekumosheka izinto eziningi. Ngezinye indlela isikhathi wena utshela inyanga ukuthi unengane eyodwa qwaba oyithandayo futhi awuthanda ukuthi kuthiwe mhlawumbe ngachuzeka kuyona. Awuboni kwakufana ukuthi uya-introduce kulento? Angibonanga ngaleso sikhathi mina ukuya kwami lapha ngangiyitshela ukuthi ngifisa ukusizakala ezinomngane wami engitshena ukuthi mangiya lapha ngizosizakala. Kwaba ngcono futhi isimo mase ngibuya khona kwasebenzeka ngalibona ushintsho kwaphileka. Yila manje mase ngishintsha izinto sengibona singane seyiphenduka inyoka manje ngingasazi ukuthi ingane ngisiza kanjani. Naye futhi mangibuyela kene ngasakwazi ukungisiza. Sengibhlungu nje kakhulu emoyeni wami angazi nokuthi ngenze njani ngendaba yalengane ngoba ingane yami ngiyayithanda ukuphela kwayo anginaye. Manje ubekezela ukuthi ebusuku nje iphenduka lento ephendukayo. Ebusuku nje iba ile nkinga engihlale kungalali. Ngihlale ngingalali angazi ukuthi ngizothatha ini ngihlanganise nani ngoba nalomngane wami owengiselapha akakwazi naye ukungisiza. Lo basket usachela uthandaze njalo. Sengiyasaba manje ukuqhubeka nalezi zinto futhi nakhona ebhizinisini manje akusahambi kahle. Ngithukile nje ngiwumuntu osenkingeni njengamanje ongazi ukuthi angalekeleleka kanjani. Ngifisa nje noma ubani ongakwazi ukungisiza angilekelele ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngiphile ngikhulise lengane. Ngaza ukuthi neluza usisi lo wesimame oshoyo ke ukuthi nokho kwenzakalani wenzani sechaze konke. Angazi noma nike nahlangana nenkinga nje manje kenzeka iba khona niyena ixazulule kanjani ngoba thina singabethula beyinhlelo nje nokuletha abantu la bazothala ukudalula inkinga zabo sakunqamula ukuthi sibize inyanga ukuthi zizosiza ngoba begcine nabantu babegcina sebekusebenzisa ngendlela ongasiyona gcina sengazi ukuthi thina sifaka abantu la sibafake khona. Ngaza ukuthi asibonga kakhulu ngeepisode yamanje sophinde sibonana kwelandelayo asibe sigwinya nje sibheke ukuthi sithini ngalodalo comment section. Bye bye. The Black Life TV.